It doesn't matter ukuthi impilo yakho uyibona wena enjani, kodwa uma ize kuJesu, Jesus is able to change your life. Jesus is able to restore your life. Jesus is able to bring healing. Jesus is able to bring order. Jesus is able to revive you. That's what the Bible says. Ule uNkulunkulu ubaba eshimayeza ukuthi asibuyele kuBaba. Ubaba usho ubaba onothando. Ubaba osinakekelako. Ubaba othi hamba ngenxa yokukhona kwakho uzawusinda. Ubaba othi mkhole mina ngeqiniso nangomoya. So we need to run back to our Father. Today we are being reminded that you have to go back to the Father. Bhekisa amehlo akho ezintabeni lapho usizo lakho livela khona. Go back to the Father. Akusiyena uNkulunkulu okushiyako kodwa yithi ashiya uNkulunkulu la simshiya khona siyomthola khona, because he remained the same. He remained as the King. He remained as a Savior. He remained as a deliverer. He remained as a provider. He remained as we still have a Father. Tell your neighbor, I still have a Father. I still have a Father. I still have a Creator. Ukhona umthandi wami. Ukhona umthandi wami. Ukhona umyeni wami. Ukhona umvulela iminyango. Ukhona umqobelako. Ukhona umphilisayo. That's the reminder that you got today. That as we walk alive, may we be aligned, may we remain aligned. Masikhumbule uthando lakhe ukuthi njengoba afa esiphambanweni wasivulela iminyango, njengoba afa esiphambanweni wasibuyisela entandweni kaNkulunkulu. Masingahambi singabantu abaphika uNkulunkulu ngoba uyamazi ukuthi wakwenza, uyamazi uNkulunkulu ukuthi wakukhipha, uyamazi ukuthi wakudonsaphi, uyamazi ukuthi wakwenzelani. God is still the same. May we lift up our hands as we pray. He's still the same. He's still the same. He's still the same.